Mbukeli siyaqhubeka nezindaba inhlangano ehlinzeka ngesibonelelo sikahulumeni kuleli sasa imemezela ukuthi amakhadi amanje asetshenziswa labo ke abemukela isibonelelo kufanele avuselelwe kabusha ngoNhlangulana kulonyaka. Lokhu kusho ukuthi kuzokwethula inhlelo ezintsha zokuhlinzeka ngesibonelelo sikahulumeni. Ukuthola imininingwane egcwele malungana nalolu daba sixhumana nokhulumeli sasa esifundazweni KwaZulu-Natal uSendi Godlwana. Sikubingelele sikwamukele Sendi endabeni emini. Ngiyabonga kakhulu dadewethu ngibingelele kuwe nakubo bonke abalaleli. Abantu abathola isibonelelo sikahulumeni baphithana amakhadi ngalolu hlelo lokuvuselela amakhadi amasha. Ngabe ke luzoba namthelela muni lolu hlelo lokuvuselelwa kwamakhadi kubantu abamukela isibonelelo sikahulumeni? Ngingasho nje dadewethu ukuthi okubalekile ukuthi amakhasimende ethu anamakhadi aphelelwa isikhathi ikhadi elisagolide la kwaSasa bacela ukuthi banqosa ukuthi baye kuma office epost office asondelene nabo lapho ke post office kubalekile ukuthi basiphathele iID baphathe nekhadi ke lona leli khadi la kwaSasa kuze bakwazi ukuthi ke banikwe ikhadi elisha kodwa ke ngingasho nje ukuthi kwabanye othola ukuthi akasafuni ukuthi alisebenzise ikhadi laseposini unelungelo iclient inelungelo lokuthi likhethele indlela efuna ukuthola ngayo imali yesibonelelo. Abanye ke bakhetha ukusebenzisa amabhenki no ufuna ke ukusebenzisa ibhenki uyakwazi ukuthi uchoose ibhenki ofuna ukuyisebenzisa uthola ibank statement esuke ebhenki as well as ikhadi iID number yakho uyakwazi ke then ukuya kwi-office la kwaSasa ushintshelwe bakwazi ukuthi imali bayifake kulo bank account. So ngisho nje ukuthi kuhamba kahle kakhulu ngoba siyabazisa nabantu abathola ke isibonelelo sikahulumeni. Sendi siyazi ukuthi kuhlezi kukhona osomathuba ingabe ke abukho ubungozi noma ingqinamba abantu abamukela isibonelelo sikahulumeni ke abangathi babhekane nazo kulolu hlelo olusha? Yebo dadewethu kuba khona lokho uthola ukuthi kuzoba khona abantu igilamkhuba izoya emakhaya abantu beclaim ukuthi ke babasebenzi bakwaSasa ukubazisa abantu bakithi ukuthi abekho abasebenzi abazoya bahamba indlu nendlu bazisa ama client ukuthi kufuneka ashintshe amakhadi. Okubalekile ukuthi ofuna ukuthi aqhubeke esebenzisa ikhadi laseposini uya post office kuyoshintsha ikhadi lakhe mawukuthi ikhadi lakhe seliphelelwe isikhathi ofuna ukushintsha ayishintshe indlela ayithola ngayo imali esefuna ukusebenzisa ibank yena uya kwibank ayikhethile asiphathele nje ibank statement akwazi ukuthi aye kwaSasa neID yakhe kuze sikwazi ukuthi sishintshe indlela azoyithola ngayo leyo mali. Kubalekile ukuthi amakhasimende ethu eze ingakapheli umhla ka20 enyangeni and siyacela ukuthi kungezi onke ama client amanye aphelelwa ilamakhadi later onyakeni akudinga ukuthi beze bonke ngesikhathi esisodwa ngoba asifuni kube khona isiminyaminya kuma office kwaSasa and asikuthandi mesibona ama customer ethu elele ema officeini ngoba akukho safe. Kubalekile ukuthi nje sibazise ngalokho ukuthi akulalwe ema officeini kwaSasa siyacela ukuthi nje othi uphelelwa ikhadi akaye eposini ayoshintsha noma ke aye ebank but bangalale ema office ngoba siyathola ukuthi iningi labo bahlala ema office baze balale noma bafike ekseni kakhulu kanti kunobugebengu and sibakhathalele kakhulu abantu abathola isibonelelo sikahulumeni. Sendi siyaqonda ukuthi ipost bank isiveza ukuthi ke ingasebenzisana nani ekholela bonke abamukela isibonelelo ingabe sesiphothulwe yini isivumelwano phakathi kwenu nayo? Kulokho nje dadewethu mhlambe nje ngingakusho ukuthi bakhiphe istatement eposini noma ke ngingakhulumeli bona kodwa ke istatement isikhishwe sithi abaphelelwe amakhadi bangakwazi ukuthi ke baye ema officeini ukuyoshintsha ke imininingwane yabo noba bathola ikhadi elisha bayakwazi ukuthi ke basebenzise izitolo ukuyikhipha le mali. So sekunalolo hlelo lokuthi ke sikwazi ukusiza laba bathi vele amakhadi abasephelelwe isikhathi kuze bakwazi ukuthi bayithola imali bazokwazi ukuthi baye ezitolo bayikhiphe khona. Udinga nje ifone umakhala ekhukhwini wakho sidinga ke lo iID yakho as well as iPIN number yakho ozoyisebenzisa so uthunyelwe i-one time PIN noma inombolo eyimfihlo ozoyithola kumakhala ekhukhwini wakho ufuna ukukhipha imali ezitolo. Nkosazana sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Lo bekunguSendi Godlwana kanti ke besixoxisana naye ngohlelo olusha lokukhokhelwa kwezibonelelo zikahulumeni.